Yebo, ngabalandela ngenani, angilala ngezinsukwini, bathi kulula. Ethi sithwalo asina bungozi, ngabona izinyembezi ezindaweni zami, ngikhumbula amazwi kodwa kunthasela nemphumela. Isithwalo sami asasenzi lula lutho, impilo yangibeka lapho ngikhona. Oh sure no ngiyakutshena mfethu Mabura ngiyakutshena mfethu ukuthi mina kumusasa mfethu angisiyonto okudlala mfethu mfethu ngiyakutshena mfethu ukuthi hayi awenda umsebenzi yeke mfethu gwayelo wasendlini njengamanje unyazi ukuthi akasibhali istory kodwa mfethu uzoba yiyona le nto le uzoyenza lengifunayo ukuthi egcineni agcine vele ekholo kodwa mina ngumuntu mfethu ukuthi imali mfethu ngimangilele kanje mfethu ngayizona inyoka mfethu ngilethele izinto mfethu imali mfethu nomuntu wakufuna ngicela mana mfethu besikhuluma mfethu yabo. Ish. Yes. Ngithanda ukuthi ube empilweni yami. Mashenge ngiyabonga kakhulu kwenzakaleni kuyithini into enjena manje ungithole kulungile ngiyabonga Mark Mantokozo yini kwenzakaleni manje Mantokozo yazi Phuza amanzi. Zama ukuphuza amanzi phela manje. Phuza amanzi. Kwenzakaleni sendo sami? Kwenzakaleni? Vuka. Ubuntokozo. Bani? Ubuntokozo Musa. Musa ibingane yami. Ngifika kanjani lana mina Ntokozo? Ngichazela mina kwenzakaleni manje? Kwenzakaleni? Musa ngicela ukuthi ngiyake ibingane yami Musa. Musa yiphi ingane? Ukhuluma ngayiphi ingane manje? Ntokozo Musa. Ngifika kanjani Musa mina lana? Phila phuza amanzi. Musa ngicela ungiyake ngamanzi ngifuna ingane yami. Ngisaxakile uqhamu. Ubuntokozo Musa ngifika kanjani lana? Musa uphinde wayithatha yini futhi ingane yami? Yiphi ingane? Ingane iphinde ithathwe ubani ingane? Yiphi ingane sikhuluma ngayo manje? Ntokozo Musa kade nginontokozo mina. Umuntu umbona kuphi? Emaphusheni. Njengoba ndiqulekile, uNtokozo umbona shuse ngani? Umbona kuphi uNtokozo? Ngoba ngaqulekile. Ntokozo ngimbonile Musa ngibonile kade ngihamba endleleni ngesitokofela. Hayi uyangidida manje. Ingane yami ena Musa uphinde wayithatha. Mhlambe lento ukuthi ingane ngithathe nini ingane ungifica ngila nangimashenge manje ufika lana usuthwelwa abantu angisazi kwenzakaleni manje wena beyangichaza umashenge akashonga ukuthi umbonileni ubona abantu umashenge ngitshela isitofeleni badlale baze baqeda kuyaphunya isitofeleni nakho le lapha emgwaqeni ulele manje akwazi ukuthi ubheke phela Musa ngane yami ngibonile. Hayi. Yabona ke lena ngisho Phinde futhi uthathe ngane yami uyiseng. Ingane yiphi ingane okhuluma uNtokozo mhlawumbe umbone kuphi bathi uqulekile. Ngimbonile Musa endleleni uMntokozo mangihamba ngimbonile ngazi ukwenzakaleni emva kwalokho. Hayi mina ngidida mina manje hayi ngidida.
ngisaxawe ukuthi kulesimo kusona ukhulela uphinde uyaqhuleka manje Musa ucela unginyaka ngalezo zinto mina ingane yami ngiyibonile mina. Musa unesiqiniseko ukuthi mina ngilethe umashanga la ekhaya. Umashe ngiqeda hamba manje banguvusa ngamanzi. Bafike lapha bakufica uphefumula bakubhunyela ngamanzi bakuthola bakulethela nje ukuthi namanje ngiyabona umqondo kabuyi kahle. Lena uthi ubona ulokhuzana ubona intokozo umbona kanjani intokozo siyazi sonke ukuthi intokozo sento sami ukuthi Musa usho ukuthi mina ngiyahlanya mina Musa lento engikhulumayo usho ukuthi mina Musa ngiyahlanya mina intokozo ngathi intokozo ngimbonile ngingambonana usho ukuthi ngiyahlanya mina msankosi into engisho manje intokozo ngenzeka ukuthi indlela obumthanda ngakhona intokozo mhlawumbe usaphila emqondweni wakho mhlawumbe uphila la emqondweni wakho sento sami akwazi ingane esibhekwe kangaka Musa sho umthatha wakho mina songithatha njengohlanya mina Musa Sungithatha njengohlanya mina Musa uthi ngikhuluma into engayibonanga mina ngiyahlanya mina kuringa izinto futhi uma uthi mina ngiyibonanga intokozo ekhanda lami nje kuringa into engekho Musa ngikhuluma mina into engiyibonile emva kwalokho angazi ukwenzakaleni futhi ngiyahlanya mina msawe enkosi njengamanje sena sami ngisathuswe le ndlela ufika uyiyona ukuthi manje suyanini wena angikwazi umuntu oqhulekayo sunamafithi Musa ngixolelana ngesenzo sami ngesenzo sami mantokozo azi ngiyakuza ukukhuluma indaba ukuthi ungibona intokozo kahle kahle into engifisa ukuyazi sami yini le kwenza ukuthi uquleke yini mhlambe inhliziyo ibe encane uma ushawe isiyezi lena ngifuna ukizwa le ukuthi ubona intokozo iyangidida mthi uzombona lapho intokozo uma uthi usekho right inhliziyo ngisho ukuthi ungahambi wena yabona msawe enkosi abona nje mina nje ngikhathele ukuthi lokho sikhuluma indaba kaNtokozo ngoba sila ekhaya ngikhathele nje ukukhuluma indaba kaNtokozo mina la ekhaya ngoba awungi-understand ungcono ngizoyithola abanye abantu engizokhuluma nabo bangi-understand ngoba nasho ukuthi wena mina Musa bona sengiwuhlala mhlambe sithando sami kuyadinga no sengiyahlanya Musa mhlambe kuyadinga ukuthi sithole umuntu mhlambe ozokwazi ukukhuluma nawe ozokwazi ukululeka nje ngezengqondo mhlambe ha chazi hayi ukuthi yabona msonkosi into engishoyo msonkosi futhi ngiyahlanya mina hayi ngingalalela hayi ukuthi newe Musa ngoba ngiyahlanya mina awuhlanyi ngiyabuza ukuthi Musa ngoba ngiyahlanya-ke mina vele ngoba ngiyahlanya-ke iyodwa into engizoyenza njengamanje fansi uthi Musa yini ke manje yini lento yenza manje abona njengamanje mina ayazi Musa angisenayo mina into engifuna ukuyikhuluma nawe ingiphela into engifuna ukuyikhuluma nawe ngoba usungicacisela ngokusobala ukuthi wena ngoba uhlela endlini uhleli nohlanya awunandaba nokuthi kwenzakaleni ngami ngiyakutshela yonke into engitshela nawe ikhola Musa mina imuphi umuzi esizokhana njalo masoba nenxabano fanele mina ngidikhizo ngekhwama kanjena ngiqoshwe Musa akuyona ingxabano le abona into ubulima lento oyenzile ibuphi ubulima engenzile izolungiseka kanjani Musa ubulima engenzile Musa izolungiseka kanjani lento mina angeke ngisakwazi ukuyilungisa angikwazi ukuhlala nomuntu Musa angikwazi ukuhlala nomuntu mina obulala ingane yami angikwazi ngoba futhi ngiyakubona ukuthi awukhathalele awukazi kwakhona ngosuku lokuqala ingane uqala uzokuthola ilahlekile ukhathala ngizocela ungihambele Musa ingane ngiyibulalile Musa ngicela ungihambele kade nje ingane uyibonile senzami yabona yayibona ngapha ukuthi uyadinga usizo yabona ingane uthi ngiyibulalile kodwa manje futhi uthi ingane uyibona yibone kuphi ingane Musa ingane yami ifana ukuthi ifeel indlela engiyibonisa esimene yisona ngathi iyahlanya and ukumanje futhi ngabona ukho la ndini futhi ngabe uyantanta ungcono uyobheka la ngithi ngibone khona ingane uthi sithanda sihambe sibheke unalokho uyangijaja uthi mina ngathi ngiyahlanya mina ingane yami ayikho nje lento engiyibona iyena Musa mina into engicela ngicabangela nje usizo ngingangixoshi senzami angamsukuyenza le sikhoma Musa ngicela uhambe ngihambe ngiyiphi Musa ngicela ukuthi ungihambele ngihambe ngiyiphi Musa ngicela ungihambele mantokozo ngisukuyenza Musa mhlambe ngiya-understand sino sami mhlawumbe ama-hormones lento yokuthi mhlawumbe yini uyangiyanyisa uma ungibona ubonani khuluma nami mhlawumbe nje ukuthi Musa nayo futhi lengane ezayo ayikho safe uma ukuthi khona wena umuntu ofana njengawe kuba umntwana okwazi yabona Musa wenkosi mangase kuthiwa ingane yami uyibonile isemo kuyisona ngeke futhi
futhi nje Musa ayikho into ethathayo ngiyacela masilungise izinto ngizozama fanele sizame ukuthola noma ama-psychologist abantu bazokwazi ukuleyo ngqondo ukuthi ungiyeke ngithandi munje awungenjena sasa awungenjena sasa nokuthi nje usalandleni leyo nto iyangicika nokuthi nje usanami nokuthi uyaxolisa nokuxolisa kwakho nje sekuyangicika yazi ngicwana mina ngicika ngisho umbuka ngicika ngisho uxolisa ngicika nje nokuthi uyahlafuna ayikho nje into ayikho nje into mana lalela muthi uthatha ngicasula nje nayivoice yakho cela ukuthi ungiyeke Musa mina into engiyajabulela ukuthi uhambe landini mina ngizobona ukuthi obani bangangisiza omakhalane bengifundisa ingane yami ngikushiye kule simo sasa kule simo ngize ngibe kule simo ubani mawuphinde uquleka lana mhlawumbe ngoba manje anandaba ukuthi uma kumele ngife ngizofa cela ukuthi ungiyeke Musa ngicela ukuthi uhambe hayi mina ngeke ngizosulwela mina musukenza ngezenzo sami ngiyazi ngimoshile ngizokwenza ngicele lingithuba awukhuluma ngiyacela yokwenza kangono mntanami ngiyakufuna kasawelana nobuhlungu bakho ngizama ukubulisa konke ngifuna ukukubona ujabulile angifuni ukukulahla futhi ngiyafisa uphinda simbe futhi singakho ahlule konke ngithembise ngizofunda kahle ngihlala nawe ngiyawele asuyongikholelana ngezenzo sami ukhohlakele kanjena kanti ukhohlale kanjena mkhulu hayi mana hayi Musa usukwazi ukuhamba uzofika lana-ke manje entombeni yami yini manje lokhu ufika kumina laphana ungitshena ukuthi umntwana wami uyamdinga uyamfuna nti umfuna kumina ngiyibuza yindaba umfuna kumina nti umenza njena kanti la iyona nhloso yakho vele bufuna ukuyenza mkhulu yeke lokhu inkinga yakho ungabaza amandla ami siyasebenza manje lo mntwana sengimtholile lo mntwana lo mkhulu ngicela ungayenzi lo nto mkhulu ngicela ungayenzi lo ngiyacela kanti wena ikona kuphi la ngikuthembe kanjani uzokhuluma kanje ikuphi fanele ngikuthembe kuwena mkhulu ngiyacela ngicela uyiyeke lo nto le kuyimanje ngixoshiwe mina lapha ungixoshile lo muntu ungixoshile mali ngane ngiyacela mkhulu ukuthi asithole manje maqongenze njani ungena kuphi lapho ingena kuphi mina lapho mina into engitshela wena iyodwa wena ufuna ukuthatha lento manje sesisesigabeni sokugcina manje seyisebenza uma ngilokhu ngihlelo mfana ngimgcinile la lo mfana uvikelekile lo mfana lo ngiyayicelela mkhulu ngiyazithoba komaqongo ngiyacela ukuthi yebo mina ngeza kuwena mkhulu kodwa ngiyacela ukuthi sithole enye indlela ukuthi ukuze akwazi ukuphinda ngethembe futhi ngiyacela ukuthi umntwana uma ungakwazi ukuthola enye indlela ukwazi ukuthi umbuyise akufanele ngabe ukhuluma nawe futhi usebenza lento ucasula abantu baba badala mani Ntokozo nisho kahle wena ngathi indaba yalo mama wakwakho Musa mfana kusekho uphindele emuva lana yodwa into ezokwenzeka nje manje le nto lena wena usuyithathile ngithe kuwe ngifuna sisebenze ngesinye salo muntu wakho wathini wathi ingane ongakayiboni nansi usuyibonile ingane ngiyasebenza ngomaqomo ungiyeke wena mana ungiyeke mana ungiyeke ngiyasebenza mkhulu
Mkhulu ngiyazi ukuthi wenza umsebenzi wakho ngiyazi. Kodwa ngiyacela mkhulu, ngiyacela ukuthi sithole enye indlela esizokwenza ngayo indlela mkhulu, ngiyacela ukuthi ngoba njengamanje angisenakhaya njengamanje futhi Sibeke ngase ngibe nelinye icebo lokuthi wena usho njalo thatha lo mntwana ubuyele naye lemo bese ungaloko ubhuthisela ukugcwala la endaweni yokusebenzela ulokhu ufika esikoleni sami manje usufika la ngisebenzela khona manje into ezokwenzeka kuyodwa ukabi indlela zimbili akukho kubuyela emuva kodwa engishoyo ayikho ezokubuyisela emuva sisebenza ngalo mntwana okhona noma sizosebenza ngalo mntwana ongekho. Ngcono kwayona mkhulu, ingcono le mkhulu, ngicela sihlale phansi lesithwala singenza kanjani. Uyabona-ke le ukuthi ke mhlambe le show mkhulu, le show mhlambe singasebenza ngayo mkhulu, kodwa ngicela ukuthi umfana wami lona ngibuyele naye ekhaya ukuthi ezokwazi aphinda angethembe mkhulu, ngiyacela kwamaqongo, ngiyacela. Into ezokwenzeka ngizokunikeza yena nangu u-5 ubuyele naye emuva. Uma ubuyele naye emuva wena uzokusuka ukuthi thina umtholile-ke lapho le khona bese-ke senze njani-ke siqhubeka kwesinye sakhe kukuweke musa ukuthi wenze njani. Mina ngifuna ukusebenza, khuluma. Ngiyacela mhlambe lokho ngingakwazi ukusebenza, ngiyacela yo. Wathi umfuka bani eyimusa impilweni yami kade ngangisebenza ngiyithwala ukusebenza ngasebenza eMpumalanga awusebenza eNtshonalanga aya komhlabeni ingana ngabuya emamfundweni ngibuya khona eSwazini ngibuya khona angikaze ngibhekane nento kanjena musa angikaze uyabona isithunywa nesidalo sokubona ingane sinamandla ba kodwa masikhuluma kanjalo-ke thatha lo mntwana lo Musa wenze izosebenza kanjeni sikhuluma mkhulu, ngiyacela mkhulu. kanti awungizwa hlobo into engishoyiyo lana wena bekusolele ngalutho emhlabeni njengoba lesikhulu isithanda ukuba inkinga-ke ngiyayicikalanisa-ke mfuni igama lomaqongo lonakale angifuni hlobo nje into ezokwenzeka uyothi nje wena efunakalayo njengoba exoshile nje kanje indaba yakho mna ngazi uzethini angazi uzethini into ezokwenzeka iyodwa nje kuphela wena uzobuyela nalo mntwana khona izinto engamakhathakhatha engizomkhuthisa zona. Asizamunza ngaloo ndlela, ngiyakuzwa ukuthi indlela embili kodwa ngcono-ke asenze ngalena-ke. Silungile isibeletho sakhe, silungile mkhulu, silungile mkhulu isibeletho sakhe. As long as nami egcina ngizokwazi angethembe futhi ngikwazi ukuthi nokuthi ngicebe mkhulu lokho engicelayo kuwena mkhulu. Ngoba mina into engayifuni into ekhulumisayo abantu bethi bafuna ukuphila into ezokwenzeka iyonke lento yokuthi wena buya lo mntwana lo uthi umthole lapho ambone khona sizwana emva kwalokho-ke nokuthi ningahlangana nje wakhona engathi bakhona lento iselokhu nje idla esibelethweni sakhe uyolokhu nje yena angangilisa kodwa ngeke ngiyikhulumele siko wena uzobe usuceba-ke uyabona uyaceba ngapha nathi ingane yakho ngapha yini ufunani uhlala ngomaqongo phela makunjalo hayi ubuhlala ngomaqongo makunjalo sesiqedile angifuna ngikhuluma kakhulu umntwana ezohamba ngomkhothisa izinto siyezwana. Ngizokwenza njengoba usho mkhulu, kulungile mkhulu, asisebenze isibeletho sakhe, kulungile mkhulu, ngizokwenza njengoba usho bomaqonqo. Sisindayo empilweni yami uqhubela ngasi bada ngithathanga lento abangani bedayina bungosi mina najabana manje yeah yebo
balandela ngenani angilala ngezinsukwini manje sengisele ngedwa izandla zami ngilokhu ngikhumbula uthando lwenu. Sithando sami Hayi, Musa, kanti ufuna ukuthi ngize ngithini? Angikwazi ukuhlala kahle ngephisi, ngicabange nje ufuna uzuxoshwa umphakathi antweni. Musa. Umphakathi wani Musa. Shuthi ngizodinga usizo phela ngoba ngikwazi ukuthi awukwazi ukungilalela Musa ukuthi unginike space. Ngicela space sokuthi ngihlale ngedwa ngicabange. Sithando sami. Musa ngicela ungihambele. Ese nje ngifuna ukuba hayi angizawufuna ungizwe ukuthi ngiyenzile lento umntwana ngimtholile. Hey. Hayi musukwenza kanjena, Ntokozo. Uzongisiza nami ngiyeka. Ngenze njani manje ngiyakela umntwana. Ntokozo. Baba. Ntokozo. Musa. Uzoba right umntwana. Musa uyabona into eyenzile. Musa uyayibona imisebenzi yakho. Angithi lento engizama ukuyilungisa ngithi njengamanje. Ngizama uzoba right umntwana. Musa, cela ungiyeke. Awucabangi nokuthi ingane nje Musa Musa, Msawenkosi, uyayibona imisebenzi yakho Msawenkosi. Into engizama ukutshengisa ingane ngizamile ngiyitholile ingane. Yazi sami Musa, awuyitholanga ubuvela uyazi ukuthi iphi. Awuyitholanga ubuvela uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso ukuthi yazi bengayikholwa lento ukuthi ingane uyibonile lapha. Ngithe manje ngiyayihambela isino sami ngisawufuna indawo la ngizohlala khona ngoba ungixoshile ngithi wena. Yabona Msawenkosi, ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ingane yami ibuyile. Musa, uyayibona into eyenze enganeni? Uyajabula makunje? Uyajabula yini Msawenkosi makunje? Uyajabula? Uzoba right umntwana. Uyajabula. Uzoba right. Sasami asibonga ukuthi umntwana uyajabula ingane nje. Sami ngicela sibonga ukuthi umntwana ngimtholile. Ngiyavuma iphutha ngalenza kodwa ngilungisise. Umntwana nangu umntwana ufikile. Uyabona? Musa. Kancane uzobuya. Ntokozo. Mfana wami. Ntokozo. Insizwa le yabona lana insizwa. Kuzazi ngiphasela namashethala nje. Hayi bubani manje bayongibiza ngenja mama. Usungibisa ngenja. Ntokozo boy. Ntokozo boy. Awuzukubiza Musa. Olukhona Musa. Ntokozo mkhulu. Ngiyaqolisa mkhulu ngiyacela uzoba right ube right. Ingane manje ngilandile manje. Phela manje ukwazi ukukhuluma nami ingane yami lena. Musa. Ingane yakho le. Mina ngazi nifuna yonke noma kuthiwa sengenza okuhle. Into abayayi. Mana. Kwenze njani manje? Musumngisha umoya. Hello. Suka enganeni, ingane ayikho right. Suka enganeni. Suka. Ntokozo boy. Bana baba. Suka phela nawe uzuvela uzothola umbhede. Ingane yabona ingane ayikho right. Mana. Kunento engiyitholile kufanele ngimshunqisele yona. La ngenzela ukusisa ingane la. Ngizela ukusisa ingane. Angizukuzwa ngawo. Musa. Endawo nje phakathi. Ilapha esikhwameni. Kunento kufanele simshunqisele yona uzokwazi ukuthi abe right. Uyabona umntwana uyaphingana manje uzoyazi imela lenza. Olelana ngesenzo sami ngiyazi ngimoshile kakhulu. Lengane le. Ngiyakuthembisa yokwenza kakhulu. Hayo.
ndodana yami. Usegcinilalile vele mawakhe. Yazi mawakhe. Mkhuleko yazi uyasebenza. Kodwa phela nawe mangizama mfethu musungenza kanje na mfethu. Ngibhemisa ingane ngizamile ngahamba ngoyifuna ngoyithola senzami kanzima. Yabo. Sebuyile umntana wethu. Yini ke enye manje? Abona Musa mina nje angazi ukuthi iyiphi language efanele ngisebenzise ukuze ngikhulume. Iyabona Musa. Abona nje bengichazile ngathi ukubona kuyasula ivoice yakhe yangicasula obe kuyangami nje Musa ngaba useke Nkosi mina angazi uzokhuluma kanjani Musa kwamina angisazizwa ngiphephile eceleni kwakho Musa. Yabona nje kwakhona ukuthi mina bengiyekile usahlelela endlini ingoba ngingathini angiyena umuntu omubi mina. Buka manje uzovusa ingane ukusixabana sikwazi ingane yethu izoba right. Uma ingane yethu siba right ingane izibe nje Musa umsebenzi kabani. Kwakhona ukuthi Musa mina kusala endlini ngoba bengenzela ingane yami ngoba sengazi ukuthi ayisekho emhlabeni. Ngokuyitshela kwami sengiyitshela lokho bese ngenzela ingane yami kodwa nje kodwa sinomphefumulo omunye ozayo ngithi. Musa kawona ngisakuthembi ngokuthi uphephile. Lo mntana wethu ukuthini wazi umama nobaba bejabule ufuna uma bebuye ngabe esebuya kahle emqondweni seba right abone le ngqabelo lokusixabana sekwanele manje sekwanele Musa noNkulunkulu ngangibona ukuthi angingale iqiniso enganeni yami uNkulunkulu ungihlengelile umntanami kodwa wena mina ngisaqhubeka ngibuyisa mangibuyisa empilweni yami umntwana ula endlini ngenxa kaba Musa vele kanti imsebenzi kabani umntwana kuzokube kanjeni imsebenzi kabani mina senzanabona Musa Musa bethu yazi ngiyazinikela ukuthi ma Nkosi ngisacela ukucacisela nje kanjeni angikwazi noNkulunkulu ngangibona ukuthi alali iqiniso kumntana lo mntwana ngibona ukuthi udlule ezintweni eziningana namanje akakabi bikho right funa ngihambe ngikubathandaza ngimtholela usizo angazi lo mali ngizithatha ngoba yabona nje Musa makufanele ngikhethe phakathi kwami nawe nengane yami ngikhethe ingane yami ngikhethe ukuphepha kwethu yokwenza kakhulu mntanami ngiyakufuna mina nengane yami ukuthi siphephe ngoba kwayona leza ingane ngani noma iphephile yini awukwazi phela ukuthi uzokhetha ukuphepha kwenu kodwa mina ngingekho njengoba hayi bomusa vele sikuyafana asiphephile masinawe what if nami uzophinde futhi ungenze lento oyenza ingane yethu uvusa ingane lo ndi uvusa ingane ingane ayikho right Musa ngiyacela ngizobona ukuthi ngenza kanjani baningi ngabo abantu abanginika usizo ngiyasithoba kusukela njengamanje akusophinde sami akusophinde manje ngilethe umntwana ngizama ukuzolungisa amaphutha ngiyacela ukuthi ubone ukuthi njengoba sengilethe umntwana la ngichaza khona ukuthi ngilungisa iphutha engilenzile kusukela nje manje angisophinde ngiphathe kabi sami angisophinde ngiyacela yiphi into ezongenza ukuthi ngikholwe lo nto Musa noma ungachaza ukuthini mina ngikhetha ngoba ngichaza ngikhetha ukuphepha kwengane yami nami sobabili nengane yami ezayo Musa uwese kungane unengane ezayo Musa ngiyakucela Musa wenkosi ngiyakucela awuzama ubone ukuthi kuphi la ungahlala khona kuphi la ungafihla khona ekhanda angazi Musa okwamanje Musa angathanda nokukubona ngicela ungiphi ispace Musa ngicela usilwele ungiphi ispace Musa ngiyacela bezwe ngabalandela ngenani angilala ngezinsukwini bathi kulula sithwalo asina bungozi ngabona izinyembezi ezindaweni zami ngikhumbula amazwi kodwa kuntsasela nempulela isithwalo sami asasenzi lula lutho impilo yangibeka lapho khona isithwalo esisindayo empilweni yami ukube ngangasi ngithathanga lento abangani bedayina bungozi Nana jabana